Ibhalwe nguSiyanda wakaThosi esihloko sayo sithi Umkhonyovu Chapter 1. Kusehlathini engome umkhonyovu uyagawula akanake nokunaka njengoba evumela ingoma abuye adlalisa izinja zakhe lezahamba nazo. Awe mntu ongikhomba ngesibhamu angeke ungenze lutho, we mntu ongikhomba ngesibhamu angeke ungenze lutho. Abuya isikazi ingoma ubona nje ukuthi weneme nakhu phela intombi ebeyeshela izinyanga imthembisa ucu kodwa-ke icela isikhathi sokwehlukana nalona ibithandana naye ukuze izomqoma. Kwazise ikhala ngokuntenga kwempatho kulo wesilisa ebambisene naye oyisigebengu esaziwayo endaweni. Lumhaqe cishe ukumeqa umkhonyovu uvalo umezwa kuqhuma isibhamu amahlandla amabili kuleli hlathi elingudukathole. Abone ngesikade ukuthi ibhluka beligqokile selimanzi ngenxa yomchamo. Athi uyabaleka uphindela emuva ezwe kukhala owesifazane ngezwi elincengayo. Liye ngokuya lithule akuphelanga mzuzu emngakanani siphinde siqhume kulokhu-ke siqhume kanye nje kuphela. Athi ukuthathisa isikhashana. Athathe isibindi awubamba uqinise ucelemba wakhe ngesokunxele asondele ngalapho ekuqhamuka khona izwi lolo wesimame. Mame shana, unompilo. Lona wesifazane obemethembisa ucu emphuthuma embamba nakhu usaphefumula. Unompilo akhiphe incwadi ephaketheni lakhe amfumbathise maqeda agebise ikhanda aphele. Umkhonyovu amnyikazise angaphezi lutho. Ebengakayivuli incwadi umkhonyovu ebona isibhamu eceleni kwaNompilo agobe asicoshe athi uvusa ikhanda alamele owesilisa owayelenga esihlahleni esiseduze nalo wesifazane onamanxeba okudutshulwa amathathu. Ebesathi usondela kulo wesilisa ngesikhathi amaphilisi ebezingela kuleli hlathi elungudukathole emsisazela ngezinja ezamluma zamqumba phansi ambopha ngentambo bafonela amaphoyisa akatholanga nethuba lokuchaza. Emva kwesikhashana kufika uyise kaNompilo, abone indodakazi yakhe idindilizile idutshuliwe, abuze amaphisi ukuthi kwenzakaleni. Icala belikhombe kumkhonyovu, adonse isibhamu sakhe ubaba kaNompilo besathi uyadubula ngesikhathi kufika amaphoyisa ambambe. Umkhonyovu akakwazanga nokuzichazela ukuthi kwenzakaleni, akhumbule incwadi ephaketheni lakhe ayikhiphe ayinike iphoyisa elalimbambe entanyeni liyivule liyifunde maqede linikine ikhanda.